ubaba uGadla isibusiso esikhulu kumina. Yes. Ukuba nobaba nobhuti. Ngoba kuyena ubaba empeleni ubhuti. uGadla ngoba usemusha nje. Ukuba nobhuti abanjeyana endimeni abanjengoba uGadla abakwazi ukukhuluma iqiniso ngawe usaphila ngoba ake ngikutshela iqiniso nje mfowethu. Mina mangathiwa ngifana namhlanje akekho umuntu ongeke ayenze lento eyenziwa uGadla ngegama lami. Yes. Akekho umuntu ongeke ayenze lento eyenziwa uGadla ngegama lami. Kodwa abantu balindile bakwathi ubabulanga ngelinye ilanga abantu isihlahla masimile abasibabaza ukhulu baso kodwa mase siwile basibabaza ukuthi awu isihlahla esingaka kodwa bekade bedlula kusona besibona simile uyabona. So nami ngiyazi ukuthi ukudlula kwami emhlabeni ningi ingoma eziyofuza le ngoma yamatema lompilo kaGadla abantu sebefuna udumo ngaleyo nto sebefuna i-attention nako nokuzenza ngcono kubantu ngathi bengithanda uyabona. Mina ngikhompete namuntu angicindezeli umuntu angivaleli umuntu hayi futhi ngoba ngingenawo amandla ngoba ngifuna ukuyilungisa le nto uyabona. Hayi ngoba yazi ehlisa volume lapho hayi ngoba khonto ngifuna ukuyilungisa la le nto yenziwa uGadla uyenza innocent. Akathunyiwe akaphoqiwe akakhonjwe ngasibaba ukhipha ingoma nje ethe amatema lombhemu ngoba ebuka indlela okwenzeka ngayo indimi ngiphila ngisadla nhlanvana ngakujabulela lokho ngaze ngafika futhi kuyena ngafika ngabonga ngathi ngiyabonga baba lento ayenzayo yehlula abantu abaningi ukumele iqinisa abantu besaphila njengoba ukuhamba kaMgqumeni nje mozokukhumbula kufana nokuhamba kwendidana ukuhamba kaMgqumeni kwaqhamuka abantu abaningi ukuthi abaphekwe yibhovu yabo abalingisa ibhovu abaphekwe yibhovu nani lento eyayisidida ukuthi ngoba liphila ibhovu abekho abantu bebekhombisa ukuthi mhlambe bafala lifa khona ibhovu sebeqhamuka laba abantu abaphekwa yibhovu abangani yabo. Kanjalo-ke nami njengegcokana ziyovela iy'khathi njengalezo kodwa kuyangijabulisa ukuthi khona osevelile wayinhlansi futhi kwawumuntu kwawubhuti omdala uGadla ecula something ngami futhi ngisho emngcwabeni wami noma ngabe ngiyohamba kuqala noma ngabe uyohamba kuqala uGadla kodwa angazi ubani ohamba kuqala kodwa ingoma kaGadla inesidingo sokuthi ingadlalwa iyaxhuma emlandweni wakhe ngoba ukhuluma ngento engiyiyona futhi nami engayihlelile engayi-8 uyabona. So nje inkulu into eyenziwa ubaba uGadla and eminyakeni ezayo abantu basazoyibona leya nto isiyenziwe wona wonke umuntu thola ukuthi uGadla wayenza kudala. Ngiyafisa ukuthi uGadla anikeze inhlonipho ey'ntweni ey'thinta mina ngiphila noma ngifile.